Mahewu. Wawusuphuzanga. Kwenze njani kanti bhuti? Dlamini, usejoyintini ubuza abantu obafice ejoyintini why bephuza. Make it make sense. Mahewu. Ngikhuluma kahle nawe ngolimi labantu. Wena ungikhulumela lento engikhulumela yona manje? Dlamini. Emma, futhi mebuya la next week ufuna ukuba sengiyekile ukuba isangoma. Awu yeka lento nawe Mahewu hawu. Uthini wena? Eh wena Sipumpu. Ushiya ifoni yakho bandla. Dlamini, ngiyacela ungilethela yona mfowethu. Hey buya uzoyilanda mani mapethe singakwenze lutho awushayanga ushwebile. Kuyindansa wena uyezwa.